Hello guys and welcome back to my YouTube channel Reality TV Dish with Asilo. Now please don't forget to subscribe, comment, like and of course to share this video. So his name Seleku has decided to go to TikTok to finally address rumors of her being pregnant after she posted a video of herself wearing orange clothing, and people speculated and started trolling her in the comment section saying that she is or possibly is pregnant. You guys, now Usne addresses troll and tells them that no, she is not pregnant. She was pregnant a few months ago, but unfortunately lost the baby in the process. Now, she says that she has accepted the fact that she has a huge belly due to the previous pregnancy, and it is fine with her, you guys. So, up next, I'm just going to go ahead to insert the full video of Snay addressing trolls. But before I do that, do make sure that you like, you subscribe, and of course, you do share this video so that you do not miss out whenever I upload a new video. Thank you so much for actually clicking and deciding to watch this one. I will definitely see you in the next one. Sanibona ninjani ka-TikTok. I'm here again. I'm here. Ninganaki kusayike ekuseni ngimombe ngimombe. Ngike ngaphosta la isithombe. I think bengigqoke ngube orange. Yeah, bengigqoke ngube orange. Yeah, angiyena-ke mina umuntu obheka amakhomenti, kodwa ngithe uma ngibheka amakhomenti abanye bacabanga ukuthi ngikhulelwe. So guys, angikhulelwe. Never angikhulelwa, anginalutho. Ngakhulelwa saphuma isisu sami and then no, angikhulelwe-ke manje. Shuthi nje ukukhuluphala ukuba nomkhaba. Nginomkhaba-ke vele nje wendalo, so ngeke ngikwenze lutho. Angeke ngikwenze lutho umkhaba wami. So guys, bengilo ngithulile ngithi hayi othi nginganiphenduli ngiyithulele ngoba vele nje angena umuntu onakama-comment. Even noma ngiphostile bakhona abalayikhayo, bakhona abakhuluma kahle, bakhona abakhuluma kambi. So I don't mind-ke mina-ke, anginankinga-ke no ongikhuluma kambi, okhuluma kahle. Okhuluma kahle it's fine, ngiyabonga, thank you. Ngiyazi ukuthi abaningi benu bayangithanda, abaningi abangithandi, so I don't mind nalokho. Nami-ke ngithi mina ngithanda ongithandayo, ongangithandi nami anginankinga naye. Hhayi ukuthi angimthandi mina, anginalo ilungelo lokuthi umuntu angimthandi. Akuyena umuntu wami, ukaNkulunkulu nabantu bakubo, so asikho isidingo sokuthi umuntu ngingamthandi. Anginankinga-ke futhi mina nalokho. So ngifuna ukuzophendula ukuthi anginalutho, angikhulelwe guys. So ningathi uma ngiphostile isithombe la ngivezile umkhaba, izinto ethi ngikhulelwe and that vele nizosho noma yini guys. Kuyakhulunywa vele. Mina-ke angikaze vele ngikhulume ngomuntu. Ngizibhekela mina ukuthi ngikhuluma ngami kuphela. So mina anginalutho guys, angikhulelwe. Angilwi namuntu futhi, angixabani namuntu. Angilwi namuntu. Yeah, iloko nje bengifuna ukusho ekuseni ngoba ngeke ngabheka ngathi uma ngithi ama-comment ngathi ngibaphendula abantu guys. So ngiyanithanda ka-TikTok, ngiyanithanda, niqhubeke ningifollowishe. Ngiyabonga abangifollowishayo, nami ngiyabafollowisha abanye back. Noma-ke bebaningi abantu abafuna ngibafollowishe ngingasakwazi ukubona, kodwa okusalayo ngiyabafollowisha abantu. Ngiyabathanda abantu, ningifollowisha back bafethu. Niqhubeke ningisapothe, abangisapothe abaqhubeka bangisapothe uma ngiphostile, bakhomente, benze zonke izinto. Love you guys. Peace.